Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Those outage slips, they amount to about 3,100 megawatts. So we had said that when we enter this winter period, we would have brought down that planned maintenance. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosien Suramukhupa uthi izwe lingalindela amazinga aphansi ohlelo lokucisha ngogesi lokhu njengoba kumenyezelwe isigaba sesibili salolu hlelo kuze kube kusasa. We genuinely are not in the market for a bailout. I-SABC ithi ayidingi ukuthi uhulumeni aphinde ayitakule ngemali, kepha idinga ukuthi kuguqulwe imithetho elawula indlela ekwazi ukwenza inzuzo ngazo nokuzoyenza ikwazi ukuncintisana kahle nezinye inkampani. We opened an inquest docket because the child was already certified dead. Umphakathi waseFleur eGoli uthukuthele uyaveva ngemva kokutholwa kwesidumbu somfanyana oneminyaka eyishumi nomuvo obekubikwe ukuthi ulahlekile izolo ekseni. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba yenza kusihlwa igama lami noxolo mamtshali wakwaMwali ihlaba ngaleli mhlophe qwa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosien Suramukhupa uthi izwe lingalindela ukuthi lungabibikho uhlelo lokucisha ngogesi kanti uma kuphoqa-ke ukuthi libe khona kuyoba amazinga aphansi. Usho lokhu ngemva kokukhuza ibuya kwayo load shedding izolo ntambama. Ungqongqoshe wezogesi uHosien Suramukhupa uthi iNingizimu Afrika isaqhubeka nohlelo lwayo lokusumamisa amandla ogesi. Lokhu kuholele ekutheni kwenyuswe izinga lokulungiswa kwamaziko e-Eskom iLethabo nekusile. uRamukhupa uthi ukubuyiswa kohlelo lokucisha konga okuqala izolo kubangwe ukufa kwamaziko e-Eskom ambalwa ngesikhathi esisodwa. Essentially, we have experienced what in technical terms we call outage slips. Those outage slips, they amount to about 3,100 megawatts. So we had said that when we enter this winter period, we would have brought down that planned maintenance, and in this instance by 3,100 megawatts, and those units have not come back. Kuphinde kwaba nezinselele ngezinkampani ezikhiqiza izinsiza ezithile ezisetshenziswa i-Eskom. We've learned some lessons from the first incidents of this year. And we had started a very different planning approach with our OEMs, where they're involved right at the beginning in a much more deeper way. And we have brought on closer to us some of the OEMs who are able to help us with specialist areas that have caused some of the pain points that we observe. So we are moving in that direction. Ungqongqoshe uphinde wathi Eskom isazibophezele eqinisekiseni ukuthi izwe alikhungathwa amazinga phezulu ohlelo lokucisha konga ugesi okwamanje isigaba sesibili salolu hlelo sizoqhubeka phakathi kwehora lesine ntambama kuze kube ihora leshumi ebusuku kuze kube ikusasa. I-SABC ithi ayidingi ukuthi uhulumeni aphinde ayitakule ngemali, kepha idinga ukuthi kuguqulwe noma kuxegiswe imithetho ephazamisa indlela lenkampani eyenza ngayo inzuzo. Izikhulu zomsakazo lomphakathi beyivele ngaphambi kwekomiti lasePhalamende elibhekele ukusetshenziswa kwemali yabakhokhintela. Umnyango wezokuxhumana nezobuchwepheshe uthi kunenqubekela phambili ebonakalayo e-SABC. An entity who, in my view, has gone far better than what it used to be since the new board took over. They have actually stabilized SABC. Usually they say it's a decline, stability, and then up. I think they have stabilized. They are struggling to go up. And I'm very proud of that. Ngokomthetho i-SABC kufanele isebenze ngaphansi komthetho olawula ngokusetshenziswa kwemali yabakhokhintela nokugcine kuyiphazamisa emzameni yokwenza inzuzo. The current funding of the SABC is unsustainable. It would be remiss of me not to say that. We've spoken about the competitiveness in this industry, whereby there's new competitors that have entered our market, and we are genuinely unable to compete at the speed of change with our current funding. We genuinely are not in the market for a bailout. But what we are asking is that the SABC must be funded in order to deliver the public mandate. Ikomiti liyavumelana nalokhu. I think the number for the unfunded mandate is about 7.5 billion, and that is in the current year.
And that 7.5 billion means there are things that you are either not doing or you're taking money from other critical areas of the institution. That is going to collapse in on itself. I-SABC iphinde yazwakalisa ukukhathazeka ngomthelela wohlelo lokuguqukela endleleni yokusakaza ngobuchwepheshe besimanje. Uchabedi uthi bayahambisana nalolu hlelo kepha kufanele lwenziwe ngendlela efanele ukuze i-SABC ingeke izithole ilahlekelwa ababukeli. Ibhodi le-SABC liphinde lathi liyayazi ingcindezi yokungakhushulelwa imiholo yezisebenzi zalenkampani. Njengoba izisebenzi ze-SABC zikhushulelwe imiholo ngamaphesenti ayisithupha nje kuphela kule minyaka emihlanu edlule. Ibhodi lithi isalubhekisisa udaba lwemiholo kulonyaka wemali. Sithanda ukwexwayisa ababukela abanenhliziyo ezisheshe zizwele ngalombiko olandelayo. Umndeni womfanyana oneminyaka eyi-10 ubudala uthi wethuke kwaphela naso zwaneni ngesikhathi uthola isidumbu sengane yawo. Amaphoyisa asejube ithimba labaseshi elikhethekile. Umndeni walomfanyana oshone ngesihluku esinyantisayo uthi awazi ukuthi uthathe ini uyihlanganise nani okwenzekile akukholakali. He went missing for approximately 8 to 9 hours, and his body was then discovered, gruesomely discovered, I should say, laying on the stairs just outside his house. Amaphoyisa anikelile endaweni yesigameko kanti abakwaZidlodlo bathi sekujutshwe ithimba labasesha baseqophelweni eliphezulu ukubhekana nalolu daba. As the police, we then started with our preliminary investigation. We opened an inquest docket because the child was already certified dead. Umphakathi wothubo umvungalokhu. Nama complaint ngoba umntwana utholakele la emlomeni bekaphuma igazi. La bekana amabruises, unamabruises yonke umzimba. Ngokusho konogada bathi umfanyana wehliswa imoto ebuye esikoleni wakwazi ukungena ngaphakathi emagcekeni kodwa ke abamazi ukuthi unyamalale waphelelaphi. Etebhisini kutholakale amanembe egazi kanti kubikwa nokuthi ubeshayiwe ushonele khona endaweni yesigameko. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseFlayhoff eRodepoort. I-NPA sinikezwe igunya lokushaqa impahla ebalelwa egidini engama-32 zamarandi nokuyimali okusola ukuthi yazuzwa ngendlela engafanele ngenxa yesivumelwano sokususwa kophahla lwetsheboya eFree State nesabiza ngaphezu kwegidi ezingama-200 zamarandi. Namhlanje ummelika lowo wabe undunankulu waseFree State u-Ace Magashule uthole ithuba lokuhloma ngemibuzo ufakazi wombuso. Judge enkantolo ephakeme eFree State likhipha isinqumo esivuna ummeli kaAce Magashule njengoba befuna ukuba akwazi naye ukubuza imibuzo ufakazi wombuso esicawini esicubungula ukuthi uCholota ukulungele yini ukuquliswa icala kule nkantolo. The court will allow Mr. Houders to cross-examine the present witness, but under the strict condition that all questions must be relevant. Ngenkathi kuhlonywa ufakazi ngemibuzo ummeli kaMagashule ubezama ukuveza ukuthi uCholota wahlaselwe ngalindele waphoqwa ukuba abandakanyeke kokwenzeka kuMagashule. I just re-explained to you from she says, you say to you sent these emails on instruction of Mr. Magashule. She corrects you, she says the office of the Premier. Do you accept that? You say office of the Premier, she says yes. So at that stage the debate was what you referred to in your evidence in chief, where you were trying to pinpoint it to Mr. Magashule and she was saying to you it wasn't him, it was the office of the Premier. Kusenjalo iNPA igcizelele ukuthi kwaba nezenze ibandakanya ukweba inkohlakalo nokukhabanisa eminyangweni wezokuhlaliswa kwabantu eFree State. We presented evidence convincingly to the judge that these were proceeds of crime, and it is part of an aggressive strategy by the NPA's Asset Forfeiture Unit to ensure that the state capture-related cases, the financial incentive that many accused persons derived from that, is taken away from them. Omelu Magashule kulolu daba uzoqhubeka kusasa nokupheka ufakazi wombuso. Iningi lamaqembu ezombusazwe ePhalamende asamile kwelokuthi angeke avotele ukuphasiswa kwesabelo malo esisha uma singahambisani nalokho okufunwa ngabavoti. Ungqongqoshe wezemali Enoch Godongwana uzokwethula isabelo mali ihlandla lesithathu ngoLwesithathu olizayo.
okubhekwe kakhulu ungqongqoshe uGotongwana ukuzwa ukuthi uphetheni kusabelo mali sikahulumeni okuzobe sekuyihlandla lesithathu kulokhu njengoba esakamuva singazake siwagcolisa amaqembu amaningi ePhalamende nokufaka enkulu ingcindezi kuhulumeni wobumbano. Njengoba ke lisondela usuku lwesabelo mali, iANC nokukhulu ukuzethemba ngokuthi kulokhu sizokwethola ukwesekwa. What we supported as the ANC was a budget that is pro-growth and that address unemployment and that is also pro-poor. Pro-poor in the sense that it seeks to intervene and address what is in the ANC manifesto. iDA iphumele eceleni yayiqhelanisa nesabelo mali esigcine siphunzile ngokwedlule njengoba sesizoqalwa phansi. Iqembu lisamile esinqumweni salo sokuthi belingeke livotele isabelo mali esinombandela ukwengezwa kwentela yempahla ethengwayo. The DA's expectation is that this budget will not include any VAT increases. South Africans have made it clear that they do not support any form of a VAT hike. I-Action SA kanye nebhosa okuyiwo elule isandla ukweseka uhlangothi lwe-GNU kusabelo mali esedlule baqagule ukuthi kuzofanele isabelo mali sikaGotongwana sibeke phambili abantu baseNingizimu Afrika. The Minister takes into account that there's blanket opposition to any form of increased taxation. We also need to see the government cutting its coat according to its cloth, which means that they must be prudent in their affairs. This budget must demonstrate to the people that there have been the necessary expenditure cuts so that the politicians aren't getting the benefit. We've got to see cuts in certain expenditure. We've got to see the eradication of wasteful expenditure. Manje sathi qu 8 kanti bangabe sibuya sokuphathela udaba oluthi. The time at which the postmortem examination commenced was approximately 90 minutes after Mr. Luthuli was declared dead. Namhlanje bekubizwe omunye ufakazi esigcawini esiphenya ngokushona kalowo wabe umengameli we-ANC inkosi uAlbert Luthuli enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Siphinde sikubingelele mbukeli isikwamukeli mangabe usanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosien Suramkhupa uthi izwe lingalindela amazinga aphansi ohlelo lokucisha ngogesi lokhu njengoba kumenyezelwe isigaba sesibili salolu hlelo kuze kube kusasa. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Ungoti kwezokuhlinzwa kwezidumbu ngenhloso yokuthola imbangela ngokushona komuntu utshela inkantolo ephakeme eMgungundlovu ukuthi umbiko owashicilelwa odokotela abahlenza isidumbu senkosi uAlbert Luthuli ngo-1967 wawunemniningwane engaphelele ungenziwe ngendlela esezingeni eligcolisayo. Udokotela uSibusiso Ntsele utshela inkantolo ukuthi wathintwa ithimba labaphenyi liphenya ngokushona kwenkosi Luthuli ngo-2020 wacelwa ukuthi ahlaziye imbiko yokulimala ngezinsolo zokuthi inkosi Luthuli washayiswa isitimela. Udokotela Ntsele wacwaninga imbiko yodokotela abaxilonga inkosi Luthuli ngo-1967 utshela inkantolo ukuthi akuthola ukuthi kunemniningwane ebalulekile eyashiwa embikweni yabo. The report compiled by Dr. Jacobus Johannes van Zyl is replete with gaps relating to description of trauma in terms of size as well as characterization of injuries. Dokotela Ntsele bufakazini bakhe ubuye waphawula ngokungatholakala kwembiko yabahlengikazi nodokotela ngakho ke uthi lokhu kushiya imibuzo ngempatho inkosi Luthuli ayithola esibhedlela saseStenga. Uphinde wethula ubufakazi wathi akucaci ukuthi kungani inkosi Luthuli ingadluliselwanga esibhedlela iKing Edward njengoba lesibhedlela isona esaba sinezinsiza esifanele zokwalapha ukulimala okufana nalokho kwatholwa inkosi Luthuli. Having reviewed the records, I don't have enough for me to say he was hit by the train. However, what I have suggests that he is likely to have been assaulted. Dokotela Ntsele uzoqhubeka nobufakazi bakhe ngolwesine. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eMgungundlovu. Undunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uThamintuli ubebambe isithangami ukuzochaza ngezingqinamba ezisabhekene nebhange iThala ngemva kokuthi inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu inqume ukuthi lingaqhubeka nokusebenza. Sekuphele cishe izinyanga ezintathu amakhasimende aseThala ingakwazi ukuthola imali yawo kulesikhungo.
Phela lesikhungo sezimali kuphoqeleke ukuba sikumise nse ukusebenza ngenxa yokungenelela kukamqaphi oqhamuka ebhange lombuso. Umncintiswano phakathi kukaJohannes Kruger nalesikhungo sezimali usezinkantolo. uKruger ufuna igunya lokwengamela ukusebenza kwansuku zonke kwalesikhungo. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu isanda kukhipha isinqumo esivuna ithala ukuba liqhubeke nomsebenzi walo. Sizoqhubeka nize emabranchini nizothola ulwazi, insurance iyasebenza, zonke izinto enidingayo ziyasebenza. Into esingakwazi nje ukuyenza ukukhipha imali yenu kuma account, kodwa nje beshilo ugodide imali yenu iphephile ethala. Undunankulu wesifundazwe umnumzane uThamsanqa Ntuli uthi amakhasimende akulesikhungo awaqhubeke nokusebenzisa ke lesikhungo. PA and the RA, they are adamant in destroying Ithala SOC Limited. That is why we are saying as the provincial government will continue to defend Ithala using different means. Umqaphi webhange lombuso usephonsele inselelo lesinqumo senkantolo ephakeme eMgungundlovu sokuba akavumelekile ukuxambukela ezindabeni zokusebenza kwansuku zonke kwalesi sikhungo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Njengoba kusaqhubeka imigubho yosuku lwabahlengikazi emhlabeni jikelele, abahlengikazi baseGqeberha Eastern Cape basebenzisele lithuba ukuze bahloniphe iqhaza likalowo othathwa njengomsunguli walolu hlobo lomsebenzi, uFlorence Nightingale. uNonkululeko Mshweshwe uthi kuba ngumongikazi lobizo kuye, hayi umsebenzi. Ingxaki esibanayo ngoku ukuncipha kwamanani ke ukucela kubaphathi bethu kurhulumente wethu ukuba ayijonge lento kuba impilo yipriority. Usuku olwaziwa njenge-International Nurses Day lubhiyozelwe phansi komxholo othi Our Nurses, Our Future, Caring for Nurses Strengthens Economies. Njengomnesi ohleli phansi andilonwabelanga kakhulu izinga endilibonayo kuba ke njengoba ndihleli phakathi kwe-community ngoku ndiyabava abantu bekhalaza ngenqanaba ekulo inesi kweli xesha likhoyo yaye nangaphezulu kwa infrastructure, izibhedlele, ii-clinics azikho mgangathweni. Profession inoble mayihlale igcinakale ngolu hlobo ililo ingathi die a natural death. And ne-standard sayo sithi remain kule ndawo sikuyo. Dungilerato Fekisi, kwindaba ze-SABC eGqeberha. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu noThini Ntshiza. Ngikubingelela umbukelo emakhaya ngiphinde ngikwamukele isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibethe sime kanjani. Thanda ukuthi nje liphenyeke izulu efundazweni eningi zaseningizimu Afrika. Kepha nje ngingasho ukuthi lithanda ukuthi nje liboze ngamafu ke izulu ikakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni eLimpopo. Kanti kusasa amazinga okushisa ame kanje ukhona ke lwamoya kuvunguza ngamandla engasho nje ukuthi ungadala umlilo khona ke entshonalanga Kapa kuyana kanjalo enyakatho Kapa. Kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihlwa ikakhulukazi nje masibheke khona ke lapha eKapa lodumo liyabanda ngo11 bande njalo ke nakhona eUppington liyakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke ngo9 kanti ke khona ke Gold Coast Soweto Kandonga ziyaduma lisabanda ngo11 bande njalo ke nakhona ke ePolokwane ngo8 liyabanda naseEmelo ngo7 kanti ke liqhaqhelisa amazinga ke ikakhulukazi ngempela izulu khona ke lapha ke leRismith ngo8 eMgungundlovu singawulindela nje u12 kanti lithanda ukuthi nje lishiseke eThekwini ngo18 kanti ke East London singawulindela nje u14 libandeke nakhona eGqeberha ngo8 libande njalo ke nakhona eGeorge ngo11 kanti kusasa amazinga aphezulu ami kanje eKapa lodumo liyashisa ngo27 shise njalo ke nakhona ke eUppington ngo26 kanti eGoli lithanda ukuthi nje liphole ngo20 phole njalo ke nakhona ke ePolokwane ngo21 eEmelo lipholile ngo21 kanti ke lithanda ukuthi nje lifudumaleke eLadySmith koMnambithi ngo24 kanti ke eMgungundlovu koMbali limi nje ku26 kanti liyashisa ke lapha ke Richards Bay ngo27 kanti ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi koChesterville singawulindela nje u25 kanti masibheke khona ke nje lapha eGqeberha liyashisa ngo27 kuyana kanjalo eGeorge lisashisa ngo27 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe.
Mbukeli sikushiya nemfanekiso yeqembu labasubathi bakuleli abemukelwe ngenhlokomo laphaya e-OR Tambo International ngemva phela kokuqoqa indondo kuma World Athletics Relay Championships eChina. Ube nobusuku obuhle, usale kahle.